Ngiyabingelela kwelihle igama likaJesu. Namhlanje sizokhuluma ngefruit elitholakala kumzalwane. Sizokhuluma ngomzalwane oqhakazayo. Sibheka lapha kuMark 11 verse 13 lapha uJesu wayelambe khona. Uthi mebheka kude ubona isihlahla somkhiwane, ubona ukuqhakaza nobuhle besihlahla somkhiwane, uyasondela ngethemba lokuthi khona azokuthola isihlahla somkhiwane. Ngendlela alambe ngayo ucabanga ukuthi kulesihlahla somkhiwane uzothola amafruit akhona. Uyasondela mefika sihle kuphela, sikuhlaza kuphela, amahlamvu akuhlaza kuphela kodwa awekho amafruit. Namhlanje ngizokhuluma nabazalwane abatasha babemhlophe, babe green, babe bahle, uzofisa ukuhamba nabo kodwa banawo amafruit. Abahamba baze baqukushele iBhayibheli bafise nje ukuthwala ekhanda. Ubuzalwane babo babufuna bubone bona bonke izwe ukuthi bayakholwa bona but amafruit abanawo. Ngizothi namhlanje webazalwane asibe namafruit. Ukukholwa kwethu akubonakala kuthina ngezenzo, akubonakala kuthina ngothando, akubonakala kuthina ngenkambo, akungabonakali ngaphandle lethu, kepha kubonakala ngengaphakathi lethu. Inkosi enibusise, nibe nosuku oluhle. Amen.